Ivangeli likaLuka, isahluko sama-24 kanye nevesi lama-24 lifundeka kanje. Nabathile babakithi baya ethuneni, bakufumana kunjalo njengokuba beshilo abesifazane, kodwa yena uqobo abambonanga. Wamukelekile kumnikelo. Usizi lunendlela yokufiphaza umbono wethu. Kwaba njalo ngempela kubafundi ababili ababehamba endleleni eya e-Emawusi. Amazwi abo akuluka isahluko sama-24 abonisa ubuhlungu bokulindela okucindezelekile. Abanye babakwethu baya ethuneni, bakufumana kunjengokusho kwabesifazane. Kepha yena abambona. Ithuna lalingenalutho. Umlayezo wengelosi wawucacile. Kodwa babengakholwa ngoba babengakamboni uJesu. Lamadoda ayewazi amaqiniso. Babekwazi ukuwasho ngekhanda. UJesu wayenamandla ngamazwi nangesenzo, wabethelwa ngokungafanele esiphambanweni, futhi wangcwatshwa. Lwase lufikile usuku lwesithathu. Abesifazane babebike ithuna elingenalutho, ngisho nombono wezingelosi zithi uyaphila. uPetru noJohane baqinisekisa ukuthi ithuna lalivuliwe futhi lingenalutho. Kodwa yena abambonanga. Usizi lwabo lwalubenza bangaboni ukuthi uNkulunkulu wenzani. Kodwa ababengakuqondi yilokhu. UJesu wayehamba nabo nangaleso sikhathi. Elalela. Ebanakekela. Eqondisa ingxoxo ukuze bakhumbule lokho ayekushilo. Kukangaki sifana nalabo bafundi? Siyazazi izithembiso. Sikubonile ukwethembeka kukaNkulunkulu okwedlule. Nokho ezikhathini zokungabaza noma zobuhlungu. Izinhliziyo zethu ziba nzima futhi ithemba lethu liyafiphala. Sithi, kepha yena angimboni, sikhohlwe ukuthi uhamba nathi noma singamazi. Ekugcineni uJesu wawavula amehlo abo, kodwa ngemva kokuba esevule izinhliziyo zabo ngemibhalo. Lelo yiqiniso elinamandla. Ukukhumbula izwi lakhe kwandulela ukuqaphela ubukhona bakhe. Abesifazane ababesethuneni bawakhumbula amazwi akhe, bakholwa. Abafundi ababesendleleni babedinga ukukhunjuzwa. Futhi nathi kufanele sikhumbule, ikakhulukazi lapho singaboni. Ngoba uvuko kwakungesona isikhashana nje emlandweni. Liyithemba eliphilayo eliguqula usizi lube yinjabulo, nokungakholwa kube ubufakazi. Uma sikhumbula ukuthi uvukile, ubuso bethu buyashintsha. Ukuthula kwethu kunikeza ithuba lokumemezela. Bona kanye abantu abake balilela eminyango ehluthulelwe, baba ofakazi emhlabeni. Nathi kufanele senze kanjalo. Asikhuleke. Nkosi Jesu, lapho ngingakwazi ukukubona, ngisize ngikhumbule amazwi akho. Lapho inhliziyo yami inzima futhi ukholo lwami luntengantenga, ngikhumbuze ukuthi uhamba nami. Iqiniso lokuvuka kwakho malibuyise ithemba lami futhi livuthe injabulo yami, ukuze ngitshele abanye ngesibindi ukuthi uyaphila. Ngegama lakho ngiyakhuleka, amen.